uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Omi phambi kwenu abangangazi uMama Ntombi zonke izulu. Ngisomana ukubingelela ubaba umfundisi, ngibingelele obaba bambonke abakhona abahloniphekile, omama, izintombi, izinsizwa, abancane kweluhle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Bengingaplanile nakancane bazalwane ukusukuma, kodwa nje sengithemba ngihleli phansi kwakhona into engithintayo ukuthi ngempela bengingahlala kanjani uNkulunkulu ngambongi umusa ongaka angenzele wona. Bazalwane sonke siyathemba ukuthi niyazi ukuthi kwenzakaleni endaweni yase KZN, koStenga, koThongathi, ukuthi imizi ibhubhile, kukhona abantu abashonile ngesiphepho elesikhona, konakala kakhulu, abanye abanamakhaya ngisho njalo. Isimo lesisibi kakhulu, kusho ukuthi lapho kuleyo ndawo lapho kwenzeke khona lezo zinto kuseduze kakhulu nomuzi wami eGroundville. uNkulunkulu esasiphephisile ngempela angiboni okuhle ebengikwenzile mina ukuthi uNkulunkulu bengangiphephisa ngoba ngiyenzeni oluhle, phela ngibona umusa wakhe. So ngizobonga nje lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu emuhle, Nkosami nathi usiphephisile endaweni yaseGroundville, nanokuthi-ke labo Nkosami abehlelwe belokhu abehlelwe khona sathi uNkulunkulu angaba nabo. Sibakhumbule kakhulu bazalwane emkhulekweni, isimo asisihle neze. Yilokho nje engicela ukuyidlulisa. uJesu Kristu inkosi.